In the Bankulu. Nkosi yamakhulu. Nkosi kunomhlaba. Ngicela baba ube wenkosi ozophatha umsebenzi wakho. Ngoba ngingumntwana ngazi ukukhuluma kanjani. Phambi kwabantwana bakho. Ngicela Nkosi kube wena ozoze uphethe. Ngoba baba ngingumntwana. Ngoba kuyenzeka kuqe kanje kanti sekukhishwa abazali bakho. Bakhishwe ngenxa yakho. Kanti ungakhulumi kahle. Angazi-ke okuzoba uthi kuzowaphatha kanjani kodwa wena Nkosi yamakhosi ophethe umsebenzi wakho wasezulwini. Bantwana basezulwini lapha ngime khona kunzima. Nomuntu osuke ethunyiwe ofika kulobha ngathi uyakuncokolisa kutshela bese kuflathela uSalomo wedwa. Kushaye uthumba le ngo-22 angaze ngiyidle. Umvakela ungithumile angamtshela lutho engithumile izolo. Akekho noyedwa ngimtshelile nengathi kulethele ukudla angase ngikudle. Bengiphuza amanzi. Kodwa ngiyacela Nkosi ungasuki kimi kulo msebenzi wakho ngaka. Ngizocela udlule engomeni ishumi. Umuzi waManazareta awulapho yakhona umuzi njoba ngikhuluma kanje. Umnikazi walomuzi wake wakhuluma ephethe inkonzo kuse isiqu sesibili. Wathi ubaba wahlupheka kakhulu. Wathi sakhula sinosizi. Wathi sasigqoka ingubo yamasaba. Wathi sasilala kwesikhathi silale ngoqadonto. Abazali bethu besebenza behola uTubhobo. Uthi indlu sahlala kuyona ingenaso isivalo. Uthi sasinosizo olunjalo. Uthi kwafika indoda yakwaMwandla entabaza uthi wasinika uthayela ngoba ungekho. Uthi sanyukela enta nomgwaqo safike sakwazi ungena. Uthi kwafika omalume bezosilanda bethi asihambe manje bazosondla ngoba ubaba asimazi wakushona kuziphi inkalo. Uthi bavuma umama bethu. Uthi kodwa mina ngenqaba ngathi mina ngiye ekhaya komama
ngingokashembe sibonga kokheli aye kodwa wethi mayikhala nabazali bethu babekhala mina mengibuka lo muzi ngifikela usizi kakhulu ngoba uma ubuka usuka kude ehluphekeni umnikazi wawo wayilala entabeni wehamba kuze kudabuke ibhluwe kodwa wayefuna abazali bethu nawokhokho bethu namanje singabazi ukuthi baphi kwathi ngizokhuluma ngoshembe wangena eparadise kwakukuhle nje kusekuseni wangena kwathula njengoba kusongena umsebenzi kaShembe nanku khona waguqwa kwathula kwahlala phansi wayesesukuma wathi omunye wenu uzofunda umthandazo weSabatha wathi omunye wenu uzofunda umthandazo weSabatha wayesehlala phansi wayesesuka omunye baba ufunda umthandazo weSabatha lokho ngokushoyo baba uMahlobo nomfundisi uShozi bayakwazi wafunda umthandazo wasebadla lenkosi masiguqe isithandazo wasethandazwa kwathandazwa nje kwathandaza uDumo kwathandaza uDumo wazwantshontsha ngeso umfundisi webizwa ukuthi ibala umfundisi ukhumalo yebo kwakuthiwa ibala lathi amen mebebuka baba akasekho esihlalweni basukuma baphuma baya endlini eyivakashi bafika ubaba ekhala esezwana esilokozana bakhala nabo baba abefundisi babuza bathi baba kwenze njani wakhala ubaba inkosi yesibili between 1973 to 1974 base bakhala nabo wathi nginosiza inhliziyo yami idabukile inosizi ngalomuzi ingosizi nani uthi kade ngihambile eNazaretha kade ngihambile ngisemazulwini bekuyovotwa uthi bathi ivoti ngidlile abaningi abasafundi bephakathi kwabo abancane basafuna ngihambe nabo uthi la sengivumile ukuthi banazo nje sengizohamba uthi konke ngiyadabuka ekuhambeni kwami uthi ngoba
kuza abantu abangezokhokhelwa ozokuthi akwenziwa lokhu bathi ngoba yini. Uthi kuza abantu abazothanda kakhulu imali, abazothanda imali ngaphezulu kaShembe, uShembe yoba ngemuva, imali ibe ngaphambili. Uthi kuza leso sikhathi, uthi kodwa mina emva kwami kuza inkosi esithathu eyoba nomusa kimi, ibe ummeli nasemacaleni. Uthi yophuma, uthi anoyilandela, uthi ngeJerusalema elele emkhathini, uthi kodwa asazi ukuthi uyokwehliselwa lapha. Uthi lo muzi oyokwakhiwa yile nkosi esithathu, uthi nize niwuphathe kahle, manje uphathe kahle ingilosi zakhona nokuzibona ngamehlo. Uthi ngoba yoba nomusa kimi, angani uma suphethe kahle yini. Angazi noma mfanakala nguphethe kahle. Oh, ngo-1975 eGospel khuluma lamazwi uMashi. Uthi nina amaNazaretha nifana nembonga, imvubu yamanzi ezala iduna bisiyalidla. Nina amaNazaretha nifana nembonga ezala iduna besiyalidla. Ethi kufika incwadi ebiqhamuka kwaZulu kuNdunankulu ibhalwe kanje: nina basekuphakameni khiphani uShembe phakathi kwenu kaSamdingi. Uthi le ncwadi kodwa ayizange isayine muntu. Ikhuluma ngosizi loShembe engathi singabaphatha kahle ngoba baphilisa imizi yawubaba bethu, nathi basiphilisa, sikhona ngabo. Njoba silapha siphila ngabo ngabantwana bethu. Gongo kaShembe ngisazofika unyazini wezulu. Zasuka-ke idumo emva ekhulume lawo mazwi, bazokhumbula oScreamer. Mhla amadoda engezowabiza ngamagama ebamba abashumayeli ekhuleka umshumane weluka majongo
amkhuleka lapha emthini ayemisiwe esontweni ehambe futhi ukuyocela intethelelo baba ilanga lapha kwamenyezwa khona kwathi waphuma inhla isuthi baphuma ubaba babahubha kwaqhamuka inkosazana uZulu yamphonsa ngetshe umunye base bemkhulula umshumayeli. Lesi sifo ke asisuki la sidala babonile kodwa bona bemisiwe bamkhuleka umshumayeli bamhlanganisa nemithi bazokhuluma umkhululo baba umfundisi uShozi. Yahlala inkosi angizokhuluma ukuthi mhla soyinkonzo kababili ngizokhuluma ngokuhlala kwenkosi inyanga yesizwe. Amen. Mhla izophuma abantwana benkosi uzophuma umhlangano ukuze inyanga yezulu ithole izibongo ezithi umthetho somdala emihlaba esamila wenza umhlangano. Uzophuma umhlangano mhla ka-16 January kanti kuyinkonzo kababa mhla ka-1 January 1977. Kodwa kuhlanganwe endlini emhlophe kwathi asokwazi ke entabeni isizilile futhi inkosi ayikho kwavela ubaba oyedwa wathi nithi inkosi ayikho ikhona nje inkosi wasembiza esinkosi inyanga yesizwe kwathi hayi siyambona lo usekhulile ela kwabonakala khona ukuthi aphaliswana yayisiba umthetho ohlabisa umdala emihlaba esamile yayithola kanjani no ngiyazi imbongi ziyabongela nje azazi ukuthi zithini yahlabelela insizwa ngizoyisho kodwa yakhona lapha ekhaya ngizoyimemeza kodwa yona yahlabelela ukuthi inkosi baba sizofukamela umuzi wakho bathi sokuthena inkunzi namhlanje ila kwahlula khona inhloko nesikhathi obaba bethu baya entabeni babe manzi amakhanda uthi abezophuma umsebenzi kaNkulunkulu engathi singawuhlonipha abashumayeli izitsha zikaNkulunkulu muwazi ukuthi awukho isimene ungayithinti shumayeli ungayithinti muwazi awuhlambulukile ungayithinti. Yathi inkosi inyanga yezulu base bebalekile nizokhumbula base bebalekile zathola nje zinsizwa ezingacutshini. Yathi ngizohamba ngiye kwabakabheka bezayo yolanda bakhona bese siyahamba sentabeni. Abantu banamhlanje nakabaphendukayo bathi masikhuluma kanje nabathi sisesikhumbuzweni bathi sibanika inkonzo esikhumbuzo labantu abaphendukayo angaso khuluma sithini ngoba siyababaza bathi safa inkonzo esikhumbuzo akuyena uSeptember akuyena uDisemba yilabantu abaphendukayo angaso khokhela sizokhuluma sithini ngoba yibona sikwazile. AmaKristu akhuluma ngaleli eBhayibhelini akushiyi ukuthi isikhumbuzo sikaJesu noma sikaMoses kodwa mesikhuluma ngoShembe lithi singene esikhumbuzweni sizothini bafowethu sizothini ngoba sikwazi kokunye sikhuluma ngoShembe. Amen. Kwafika inkosazane yaseNingizimu ngizoyibiza ngoba yakwakuthumbusa isimo. Kwafika kuyona inkosi la. Yathi uyangibona mina
wathi baba ngiyakubona yathi bheka phezulu wabheka phezulu kwakubusisewe kwaPhisayo amina okwachithwayo yathi bheka phezulu wabheka phezulu athi ubonani wathi ngibona intamo yayisuka emhlabeni yaze ufike nazulwini wathi anyoni kusho ubabila wathi anyoni intamo mntanami ubona ushembe kakaphele emhlabeni amen uthi amazi usibanibani uthi yebo ngamazi uthi akusenako usibanibani lo futhi akusekho okuncane inkosi hamba uye kuye ufuthi ngithe akathathe ubhongo ahola umhlangano mina sohlangana naye phezu kwentaba yomhlangano yafika ekuseni wawudonsa umhlangano 1977 waza ubeka phezulu la kwafika khona wayikhombisa khona ukuthi ungubani kwafika indoda kambili emkhomazi sekuyinkosi yesithathu kwafika indoda kambili emkhomazi eyinesifo sokuwa ingakhulumi owayesetafuleni omunye usahamba ngeke ngimbize kwafika owayemkhulu phezu kwentaba yalishiya itafula inkosi inyanga yahamba yabuya sithi ukuthela yathi lo muntu akakhulumi ngani yathi khuluma wayesekhipha inyoka yayiyigazi iyihlulu laphuma emlonyeni ayisikhuluma amen engathi shembe wamkhumbula ngibonile uthingo lenkosazana ngenabo abantwana nginomntwana oyedwa nje wentombazana umame ngangivalelisa ngangicela ukuthi sesihamba sentabeni umame wathi ngiganile lapha ekhaya kodwa ayikho umntwana omfana nami ngedwa futhi njoba ke lana akunatade wethu akunamfowethu mina nje esimo sikamama wathi ke akukho lapha ekhaya ukufaka ibhuluku ekhuluma nje enkulu kwathi mhla sizofaka amagula ngalowo nyaka mhlawumbe kulabo 27 sizofaka amagula lokuthile uthingo lenkosazana wathi lo baba naye sahamba wathi ngabiki awungeke ngibike sengiphambi kwashembe base ngibika abantwana laselingiphelele laselinginike isibusiso uthiko agoduka ngayikhaya kodwa abantwana ngizange ngibathole kwaze kwaba unyaka wokuqala lafika kithi esabelweni eTafelkop mangaphazama 2003 yangibuza indonde yomusa yathi sobathola nabantwana na ngathi baba kangizobathola kwathi uzobathola kwathi ngo-2004 January ngayithola insizwa igama layo Phakama sengiyawunyazile baba nenhlanhla abantwana benkosi ngathanda ubaba bami kuhle ukuthandwa
uthandele ukuthi bangavumi uhlubuke ngoba ma uhlubukile awukwazi ukubonana noShembe ngale laba bahlubukile muva nje bahambile kodwa bayabuya beze la kuthina esila embenge nafika umuntu wangale lathi kufika ubani wathi uboshiwe hambani imiyele kuShembe ngithi mina sithi thina ayikho into esiyenza hambani befundisi bangabi asikwazi hambani befundisi bakhona baba befundisi ayikangathi lento ingangoba befundisi ukuthi bazomkhonzela kanjani kumuntu oboshiwe ebosho ukuthi wahlubuka uShembe wabona uShembe ngaba lenhlanhla mina angitshelanga ngisho amakhosikazi ami ngo-2006 ukuthi lehlale kuyohlala inkosi uNyaza ngisho amakhosikazi abatshelanga ngisho abantwana babo batshelanga lathi ngesikhathi abantu bedidekile mina ngadidekile wathi ngomhla ka-27 2011 kwafana umshumalo wakithi eDubheni kwakuyisonto wathi nesibona abathe ngisibonile ngoShembe uThimo wathi behleli lathi bantu bami ngiyanibona ukuthi nosizi lathi ngizoninika uSibanibani okuyena ozonihola wabuza wathi ubani uSibanibani ngathi mina inkosana kaBaba leyo ngathi ungakusanyakaza namathela kuyo kwakumhla ka-27 kuMashi kuthe ngomhla ka-28 kaSilawa sasha ama-special leave asiwababhanga ama-overtime kodwa bakhona ababamba ama-overtime bahleli phambi kwethu namhlanje nangomhla ka-3 abantu babebamba ama-overtime bahleli phambi kwethu noma siye gospel kuthiwa bayangena babebamba ama-overtime bantwana benkosi kwathi ngomhla ka-3 nganoma ngangibona ngedwa kodwa ngambona umvabela umdluli kumenyezwa wasuka ngelikhulu ijubane lalazi ijasi ukujabula ngangikhona kodwa ubaba eyongena lapha wayinsundu wayengamhlophe kwakuyisonto kwathi ngolomsombuluko kwathi sevela kancane sonke sesikhona wesemhlophe ebusuku sasenabo uNcobe nabanye ubaba kukhulunywa ukuthi kufanele agqoke kanjani noba bomfuthu ishosi ufuna kuyothenga sasikhona basuka ekhaya ngithi engakwenzeka ngiyoshumayela ngangena umuzi nomuzi awukho umuzi engawungenanga wamaNazaretha uthi inkosi sebuhleli angazi nokwenze njalo ngoba ucingo ngathi ngisitholile ukuthi libhubhile lalibhubhileke kithi eningizimu kwakudinga nombani ukuthi akangene ahambe khuluma ukuthi inkosi sebuhleli kuthi abantwana benkosi sagoduka saya emakhaya kuzolungisela ukuthi kiwa egospel yokwenza umsebenzi wenkosi yakithi uNyasa kumnandi ukuhamba noNyasa amen
Amen. Ngangidlula kuyisabatha. Ngithi kwakumhla ka-11 Westwood hamba namakhosikazi amabili. Kwakuyisabatha. Kakade ngiyoshumayela ekhaya. Ngangena ucingo kufona umuntu omshumayeli. Umaphi? Ngathi ngidlule Westwood. Wathi ufonile ubabani wathi asilinde inkanyeza ikakhaya. Ngathi umbuzanga yini ukuthi akayibona ngamhla ka-3 ukuthi ikhanyile inkanyezi. Ikhanyile inkanyezi mhla ka-3. Akayibonanga yini. Kodwa bese ehlala phambi kwethu. Ushembe unyazi lezulu ke iqili lasezulwini. Wanyamalala. Wathi. Ngase ngihlanganise insizwa. Babekwa labantu. Awusebekiwe omunye lapha. Awubekiwe lapha. Ngase ngiqoqe insizwa. Asendikhona. Abafonela ubaba. Bobaba siyakasibanibani manje. Umfundisi ushoze kuphela ngomthintana. Base bemfonela. Kodwa beyihamba phambi kwethu. Base bemfonela. Uyeza ulamba ngenhla yesudi. Mangifika khona baba silwe. Sizocela ucacise ukuthi uyiliphi. Ungami ngemlenze emibili. Ngithe ngizogcina ngonyasi. Ungami ngemlenze emibili. Wayesephakamisa amahlombe. Ngathi baba akuzokusiza. Alisebenza ugcobo. Makunje. Khona abafana abancane lapha bazothatha udlala isicephu bathi noma ungaphumi uthi uyashibatha isithatha isicephu uphume naso. Wehla. Wathi umbakho ukungibona nje ebuhleni ngathi ngeke ngikubona. Kodwa ngihlangana kanjani labathi babelayo. Ngihlangana nabo. Kuthi emvakala kuyagula le ndoda. Kwafika umvangeli umkhwanasi waseshona efika ethempeleni. Wathi asambe soyithandazela ngoba imngemlenze emibili. Sayithandazela nomfundi nomvangeli umkhwanasi. Yasinda. Kodwa ushayela ngoba iqila amaqili waseyithatha kodwa izosebenza phansi kwakhe. Yayisebenza le ndoda ayiqedanga 5 years. Nawe njengobula isikhathi sokuthi makwangabaza hambe kuyena. Ngoba ikhona indoda engezokhuluma ngayo isibongo. Yangabaza inkosi inyanga yezulu. Kodwa saba nayo. Yathi masiyedlule yabuya le ndoda. Yathi angifikile ekhaya labangcwele. Inyanga yezulu zami hambisane nami. Njengoba sina abantwana benkosi bakhona abalindi basemasangweni njengoba namanje bekhona. Okuyibona abokuvimba bathi ungangeni. Njengoba namanje mangase ngithi uyongena lapha esangweni azokubuza amaphoyisa ukuthi uyaphi. Nanga okwenzayo kunjalo futhi. Layithatha unyaka ayisebenzisa le ndoda. Kodwa ethi ushembe uNkulunkulu ibracket lamasi. Kuyadlula emhlabeni. Ngizokhuluma ngemisebenzi yonyazi 2014. Iqala ukuyentabeni eKenani.
ngalo nyaka ngizange ngiye ngangisebenza kwakuba busy ngoJanuwari kanje. Ngagulelwa unkosikazi wabo omdala esendleleni wavaleka ukuphefumula, waze wabuya wafika evuvukele lapha. Kambeke Nkosini, yathi Inkosi ibusise, kodwa wathi mhla ekwikhoma for 7 days isonto lelo wasedlule emhlabeni bangibuka. Wathi uhambeni lwakhe wabona inkosi uNyazi ehamba endaweni ehlaza lama ngaphesha lahlabela le nkosikazi ka14 kusho inkosi esesihlabeni. Uthi wahlabelela wathi ekuphaphameni kwakhe wakhaphama kuhenqiwe odokotela babe ngaphezulu kweshumi. Njengoba ngithi inkosi khona isesihlalweni. Amen. Mwakho wangabona kahle sondela kuyo. Uma mhla umfundisi ushoza memezele ethi umlindelo awuyanga khona sondela amasaka asavuliwe. Njengoba ushambe khona phakathi kwethu bantwana benkosi usebenza umsebenzi omkhulu kumfana wakithi ozale umama omncane. Kunamatekisi awu-8 imoto ezincane angizazi ukuthi zibani. Kodwa wasindiswa into eyodwa. Kuno-Mercedes la okuphume ubaba mayephuma nomhlangano oshaya iphoyisa umthetho. Wakithi lo Mercedes. Kodwa wavukela wona. Mhla idutshule hamba ngephola. Yaguga yaphela kodwa wenza isandla sasimbamba la. Imoto ehamba eyongena ehlathini. Upholo waba uzange kwazi obuyanga wakhanda. Babaleka bamshiya. Namhla mina sengizohlala phansi. Ungajabuleli ukuthi wena mekuphunya kuwe entabeni uthwala izitsha. Ubuzazi ukuthi awulungile. Lo msebenzi owuthwalayo ubaba omkhulu
welapha endulinde ephumulile lamadoda nabefundisi ababekhona abanye bahlubuka ngalolo suku mhla qhamuka unkosikazi wamemeza wathi Shembe namhlanje na uyalibuka uyaligcina weshela ukuthi akaqaphele umama yena insela wasukuma bamkhulu wathi abashuma laba wele bawela umfula ematugulu basuka bawela umfula ematugulu wathi manje ngaphesheya eza lamasaliveshe wahlehla nyova wayesema ngesihlahla sasesincane nje kwaphuma ijuba laphuma ijuba lathi jwi aphenduka lamadoda abaleka wayesehla ubaba omkhulu owela umfula ematugulu wathi bashumayeli hambanelisa sihlahleni phuma kuso bahamba bashumayeli kodwa kuba kwakuyimina namhlanje ngamzofike ngiyithathe lapho omkhulu wethulile ngamzofike ngiyithathe ngoba sesingamathatha bafike bayibona lento enhle eboshwe kahle bathi ngeke sithinte kodwa thina abashuma kusasoyithatha ngithi siselishini izinkosi angisasokwenza lokho base behlehla babuyela kushembe bathi baba kunento esibonile asiboni sasaba baba ukuyithatha wathi uJehova lo msebenzi enuphathayo lo msebenzi enuphathayo menihamba nentabeni kuhamba ukufundisa phambi ephethe ubhoko umsebenzi onzima ngoba uJehova akuhlalanga phansi amadoda acabanga ukuthi sizowenza kanjani waqhamuka kanjani ilapha ke kwahlubuka khona labo badila insini bathi Shembe sizoze sife mesamba lawo base behlubuka njoba unyazi bahlubukile abanye kudlule eKhenani kudlule eNtabeni Dlakazi bathi sikiwaphi base behlubuka engithi-ke umsebenzi kaNkulunkulu unjalo engathi uNkulunkulu engasikhumbula ngizocela ukuthi ngingawona umsebenzi kaNkulunkulu ngehlele ngezazi inkosi sokhona ebiswini lithekezi lamazwi uzovala isihlabelelo sokuvala umshumayeli ugina wohambo u-34 amen. Isibongo sami ngumshumayelanga epheza ngombulu amen. Inkosi ukuphama kwabangcwele. In the Bankulu.